Ake thina siyakwazi ukuthi sikhulume nawe namuhla mlaleli womsakazo iVuma 103 the adult radio for the young at heart. Wena mlaleli wohlelo iSound Doctrine Hub. Asibonge sibambe ngazo zombili kuDaviola umfoka Ramputa. Umfoka Ramputa nani balaleli balolo hlelo. Your selection 5 kuyasho impela ukuthi Sundays are for love la eVuma FM from 2 o'clock uthande sinikezana lona thina omunye komunye ebese ukuthi ngalelo hora lesithupha uthande selithola kuNkulunkulu. Mina nomkhathini sinilethela wona la kwiSound Doctrine Hub. Good afternoon. I'm your host Didi Ngwakankosi ngihambisana naye umkhathini. Sawubona mfowethu. Sibingelela mfundisi, sibabingela abalaleli emakhaya. Sibonge kakhulu inkosi, sidumise kukhulu umusa wayo. Nokuthi sibe khona nje emsakazweni manje sizokhuluma izwi layo isivulele lelo thuba. Sethemba ukuthi abalaleli bazosizakala, balalelisise lokho uNkulunkulu akukhulumayo. Bazolalelisisa impela mkhathini kwazise phela kuleli sonto elidlule. Kunomlaleli obuze umbuzo ngezilimi. Kimina nawe mkhathini isihloko lesi sisithinta njalo kepha kuyasho ukuthi abalaleli mhlambe kuyisihloko esibakhathaza kakhulu mhlambe abalaleli abangalalelanga before sidila naso noma abalaleli abangacaciselanga kahle and all of that. Kodwa thina ke lolu hlelo olwami nawe mkhathini noNkulunkulu kepha ikakhulukazi labalaleli so sizokwenza lokho abalaleli abakufisayo nabacelayo. Kunale ndaba yezilimi mkhathini esiyibona yenzeka emabandleni ngokwahlukahlukana kwawo bese kufika leso sikhathi kukhulumeka ngezilimi wonke umuntu ashayilimi mhlambe kwesinye isikhathi yilabo abaphiwe isiphiwo seyilimi kwesinye isikhathi laba okwaziwa ngathi mhlambe bona sebathi ukukhula enkosini in their spiritual walk noma yilabo abamkelisa umoya engcwele. Kunezizathu eziningi ezibekwa abantu namabandla ngokwahlukahlukana ngalento yezilimi. Ubuzile ke umlaleli kuleli sonto elizayo ngasesithi isikhathi asikho ukuthi singamphendula kepha sizokwazi ukuthi namuhla ke siqale ngako. Sizoqala ngako mkhathini ke ebese sibona isikhathi mesivuma ukuthi noma yini ke enye umlaleli afisa ukuthi angakhuluma ngayo sikwazi ukuthi sibheke ezweni likaNkulunkulu abantu bakwazi ukucaciseleka ngalolu daba lezilimi. Siyazi ke ukuthi kwesinye isikhathi udaba oluvusa uhlevane ebantwini. Uma luvusa uhlevane ke kulungile mkhathini uma into isezweni likaNkulunkulu ayinankinga. Sinankinga ukuthi nje sikhulume ngayo ngoba vele uSusimakade usibhalele yona encwadini yakhe ukuze sikwazi ukufundisana ngayo siyibheke njengoba njalo. Uma ke ungafisi ukumlalela uSimakade unenhliziyo encane bopha ibhande lakho la uhleli khona njengomuntu ozobe semotweni ubopha safety belt yakho zomazi umuzwa kahle uSimakade ukuthi uthini bese uvula nenhliziyo yakho. Thina ke nomkhathini sothatha lesikhashana ukuze sikhuleke ukuze uSimakade alondoloze ulimi lwethu alondoloze inhliziyo zethu sithi silubamba lolu daba silubambe ngesineke silubambe ngothando kepha silubambe ngokweqiniso nokungananazi ukuthi ngabe izwi likaNkulunkulu lithini. Mkhathini sicela usikhulekele mfethu. Siyabonga uNkulunkulu wethu ngoKristu owehla ezofela izono zethu ukuze ngokufa kwakhe thina sikwazi ukuxolelwa noma ziningi noma zizimbi kodwa zonke ziyahlanjululwa egazini lika Jesu. Siyabonga lowo musa. Siyakhula ukuthi babe baningi abawaziyo abasindiswayo nabo. Uyakhulaza abalalele abangakezi kuKristu abasahlezi ezonweni zabo abangathi mabefa manje babhujiswe. Ngiyacela ukuthi ubahawukele sakhuluma ubapha ukukholo. Siyabonga ukuthi ma ehla enqoba esevuka wasipha neziphiwo esikwazi ukukhonza ngazo
sikwazi ukusebenza ebandleni kuba sakhane ngazo. Zikhona iphiwo zeimangaliso owayinikeza ingceki zakho ukuze kwakhiwe isekelo zebandla sonke sibe nesiqiniseko sokuthi lezi zinto esizikholwayo ziyizona ngoba uyifakazele ngeimangaliso. Siyabonga nangesiphiwo seyilimi owasikhipha Nkosi ukuthi bakwazi ukukhuluma ama-language abangawafundanga okwakubufakazi bokusebenza kwakho okwaqandula ikhanda bonke abantu bekubona, abantu bekhuluma izilimi zabo bengazange bayifunde. Siyakubonga ngokucaca kwaso ukuthi sasinjani, simele ukusetshenziswa kanjani ebandleni ukuze singazukudukiswa noma sekuvela ezama-counterfeit manje okungasiso isiphiwo sangempela wena owawusinikeza ibandla lakho. Uyasenzela indlela yokukwazi lokho. Sisize ukuthi sichaze ngokuhlakanipha, sichaze ngendlela ecacile. Ngiyakhuleka ukuthi izwi lakho lamukeleke kwabalizwayo bese kwenziwe inguquko eyidingakalayo. Siyakubonga, sikunikeza udumo egameni likaJesu. Amen. Egameni likaJesu. Amen. Siyabonga Mkhathini. Ngiyafisa nje ukuthi mhlambe siqale ngayo lento ye definition yezilimi ngokwezwi likaNkulunkulu. Ulimi nje lolu mina naye silukhulumayo nanoma kwabanye kunobukomfananyana kepha sikhuluma ulimi njengoba sikhuluma ulimi lesiZulu. uDaviola ukhuluma isiVenda, Mfoka Ramputa, uAnele la studio, technical person wethu ukhuluma isiZulu naye, abanye bakhuluma isingisi, abanye bakhuluma isiXhosa, abanye bakhuluma isiMandarin, abanye bakhuluma isiJapanese kanjalo. Uma sikhuluma ngolimi noma ngezilimi sikhuluma ngama-languages Mkhathini, okusho ukuthi i-language ekhulunywayo somewhere eyaziwa somewhere. Now ngithe ngilalele namuhla ekuseni ngezwa kuthiwa kunama-language wezilwane, nama-language wezingelosi, ne-language yezinja. Engakwazi ngikazi ngizizwe izinja zikhuluma ne-language yazo angiyiqondi, kepha lokho esikhuluma ngako sikhuluma ngama-languages wabantu. Asiqale lapho nje ukuthi awabantu. Ngithi kubalekile lokuthi sichaze Mkhathini ngoba kwabanye wabantu abapractice lento yama-languages basuke bathi ulimi lwezingelosi. Ekufisa ukuthi sibheke in context ezwini likaNkulunkulu ukuthi ingabe izwi likaNkulunkulu lisho njalo yini ukuthi labo Khandarabachika Babaraya whatever lokabantu abakhulumayo, ingabe izwi lithi ulimi lezingelosi yini na, noma abantu abathi ulimi lezingelosi. Nanoma ke kunjalo makuyilimi lezingelosi, ulimi uSimakade alibekela abantu ukuthi balikhulume yini na. Kungani uNkulunkulu adala abantu abanikeze imizimba yabantu engabavumela ukuthi bangene in the spiritual realm njengezingelosi, kepha abadedele ukuthi bakhulume ulimi lezingelosi, yet akenzanga ukuthi ingelosi sikwazi ukuyibona namuhla siphile nazo ngaleyo ndlela. So ezinye zezinto kumele siyicacise masikhuluma ngalento yezilimi Mkhathini. Nanoma kunjalo ebese sikubheka ezwini likaNkulunkulu ukuthi ingabe kunjalo yini. Incwadi yezenzo uma ikhuluma ngezilimi, awobani abakade beseJerusalema ngaleso sikhathi, iziphi izilimi bekade zikhulunywa, laba bantu mase bezwakala bekhuluma ngezilimi, iziphi lezilimi bayikhuluma, ulimi lezingelosi noma bebakhuluma ama-languages aqonda abantu. Ebese siyakubheka konke lokhu Mkhathini nokuthi bafundisiwe yini. Uthe Mkhathini mekhuleka wakhuleka
1 Corinthians 14 nothi ezinye zezipho uNkulunkulu azipha abantu for authenticate ukuthi ngempela uyena abathumile. Ezinye zezipho bekuyizipho zezilimi ukuthi ngabe ziyafundelwa yini njengoba namuhla sekunezikole zezilimi kuthiwa after church mawufuna ukukhuluma ilimi kune class lezilimi. Ingabe kusezwini siyababona abantu ezwini likaNkulunkulu baya esikoleni sezilimi and all of that. So all of those things Mkhathini and more sizokhuluma ngako namuhla. Bese wena ke umlaleli lapha ku 073 709 1991 bese sithumele voice note yakho noma sithumele text message yakho noma lapha ku 086 1010 sikhulume nawe bukhoma start ucingo lakho ku 086 1010 i-voice note yakho ne text message yakho soyithatha ku 073 709 1991. Now asikhumbuzane kusemanje asingabi nolimo oluqinile Mkhathini mesishaya sithumela nama voice note sigxeke senzeni kepha fanele sifundise singasabi ukuveza amaphutha enziwa abanye abantu mhlambe ngokungaqondi kahle izwi likaNkulunkulu nokuthi lithini kepha singasabi ukubeka iqiniso njengoba linjalo lapha ku 073 709 1991 noma ku 086 1010 Mkhathini asiqale nje khona lapho Mkhathini yini izilimi ngokwezwi likaNkulunkulu yini izilimi? Isikhathi sokuqala esibona ngaso isiphiwo selimi ilapha encwadini yezenzo ku chapter 2 uma umoya ingcwele efika ebandleni abazalwane behlangene lapha eJerusalem ku verse 4 bonke bagcwala umoya ingcwele baqala ukukhuluma ngezinye izilimi njengalokhu umoya wabapha ukuphimisela. Kepha kwakukhona abaJuda bakhe eJerusalem amadoda akholwayo ayivela ezizweni zonke phansi komthunzi welanga sekuzwakele lokhu kuduma kwakade kukho nomsindo omkhulu wokuduma kwabuthana uquqaba lididekile ngokuba yilona lowo wayebezwa bekhuluma ngolimi lwakubo bethuka bamangala bathi bonke laba abakhulumayo abasiboyini abaseGalile na pho kwenziwa yini ukuba sonke ngabanye sibezwe ngolimi esazalwa ngalo na amaphathe amaMidi ama-Elamithi abantu baseMesopotamia eJudiya eCappadocia ePontu eAsia eFrigia ePamfilia eGibhithe eLibya ngaseKurene iyihambi eyivela eRoma abaJuda namaproselithe aseKrithi nabase-Arabiya siyabezwa bekhuluma ngezilimi zakithi ngemsebenzi kaNkulunkulu bonke bamangala bakhungatheka bathi omunye komunye kusho ukuthini lokhu na kepha abanye babhuqa bathi badakwe iwayini wayesesukuma uPetru naba u11 ophakamisa izwi waqala washumayela. Sibona ukuthi la uNkulunkulu ngenhloso yokuheha abantu khona ezonikeza uPetru ithuba lokubashumayeza wenza into ezimbili udala umsindo omkhulu engathi ukuduma kwezulu lapha eJerusalem kwakugcwele vele kunomkhosi. Okwesibili ubanikeza isiphiwo sokukhuluma ngezilimi abangayifundanga okwavele kwenza isimangalisa abantu bashaqe usho njalo verse 12 bonke bamangala bakhungatheka babuzana ukuthi ingabe kusho ukuthini lokhu kwenzeka kanjani umJuda waseGalile akwazi ukukhuluma isi-Arabia akwazi ukukhuluma ulimi lwaseKrithi ulimi lwaseGibhithe lwaseLibya eKurene eMesopotamia nazo zonke lezi indawo ezibalwayo la uNkulunkulu wabanika isiphiwo esiyisimangaliso esasibadonsela iattention yabantu khona bezofuna ukwazi ukuthi bawathatha lamandla okwazi ukukhuluma ama-language bengawafundile bese ke uPetra yaqala kachaza ukuthi ikona lokhu uNkulunkulu ayikuthembisile sekuyafezeka umoya ingcwele lofikile amandla kaNkulunkulu lawa inhloso yawo ukuthi azoprova ukuthi le message yensindiso through ukukholwa uJesu iyiqiniso ngempela inhloso yaso kwakuyileso la ngesikhathi siqala
okucacile ukuthi kwakuwama language kwakungasiyona imisindo engezwakali kwakungasiyona futhi ama language angaziwa emhlabeni. And it's interesting emfundisi ukuthi asikho esinye isibonelo esisithola ezweni kaNkulunkulu sokuthi izilimi zazi njani isona kuphela lesi. Uma omunye eqhamuka nenye definition ethi kwakhona izilimi ezayingasiwa ama language akayithathele ezweni lesikhathi esiningi usuke eyithathela ebandleni la afikela khona wafica zikhulunywa bese ke eyireader into izwi likaNkulunkulu leyo nto. Kodwa ngokwezwi likaNkulunkulu isiphiwo sezilimi zikaMoya Ongcwele sangempela kwakwama language abantu njengoba ebalwa la. uPaul mayithi naye ukhuluma ngaso kwedlula bonke abanye ku 1 Corinthians 14 wayichaza khona ukuthi ukukhuluma ngama languages angawafundelanga ngoba uNkulunkulu emnikeza lawo mandla. Na ngiyafisa ukuthi sicacise le sisekhona lapha encwadini yezenzo chapter 2 iningi lalaba abakhuluma ngezilimi noma abaphasisa ukukhuluma ngezilimi namuhla emabandleni ahlukahlukene bathi ukugcwaliswa kwesiprofeto sika Joel owathi ngezikhathi zokugcina izingane namadodakazi ziyoprofeta ikhulume futhi ngezilimi. Asikuthathe lowo in context ukuthi lezikhathi zokugcina bekhuluma ngazo ilesikhathi sanamuhla esiphila kusona noma ngalesikhathi kwenzeka lento eJerusalem lapha kuActs chapter 2 bekukona ke ukugcwalisela kwaleso siprofeto asigcwaliseli namuhla sigcwalisele ngaleyo nkathi leyo futhi ngabe uPetru kwayena uyasho yini lapha encwadini yezenzo ukuthi lokho kugcwalisa kona lokho kwaprofeta umprofeti uJoel. Uma uyifunda wehla nayo kade bethi bona ingabe kusho ukuthini lokho ku verse 12 abanye bese bayababhuqa bathi ayibadakwe wayini limnandi. uPetru mayesesukuma ekhuluma on behalf of abapostoli ku verse 14 uthi madoda akwaJuda nanonke nakhele eJerusalem makwazeke kini ngipheni indlebe lilalela amazwi ami. Ku verse 15 akunjengoba nicabanga ukuthi laba badakiwe ngokuba kuseyihora lesithathu losuku sasekuseni nje it's about 9 am. Kepha lokhu kuyilokhu okwakhulunywa ngomprofeti uJoel ukuthi kuyakuthi ngeinsuku zokugcina kusho uNkulunkulu ngiyakuthulula umoya wami phezulu kwenyama yonke amadodana namadodakazi enayakuprofethi insizwa zenu ibona imbono abadala benu bayophupha amaphupho aqhubeke nokunye. Into ayichaza uPetru ukuthi lokhu kufika kukaMoya Ongcwele iyona lento uJoel umprofeti ayeshilo ukuthi izokwenzeka ebuka isikhathi sebandla singakafiki kodwa esiprofetha ngoMoya Ongcwele ukuthi sizofika. uMoya Ongcwele la khona ezothulelwa kubona bonke abakholwayo. KuTestament elidala siyazi ukuthi uNkulunkulu wayebuye amnika uMoya Ongcwele kodwa kubantu abathize abaspecific. For example ngesikhathi kwakhiwa iTabernacle anikeze lo uMoya Ongcwele ukuze akwazi ukucangatha le insimbi zeTabernacle zibe exactly ile pattern yasezulwini noma nikeza uMose anikeza uDavid bakwazi ukubhala kodwa wayingathululwa kuona wonke umuntu owayikholwa ngalezo ikhathi. So ke ukufika kaMoya Ongcwele ikona ukufezakala kwesiprofeto sika Joel kwakhambisana ke nezibonakaliso ezithize. Yebo babakhona abaprofeti babakhona ababona imbono ekhulukazi abapostoli nababesebenzisana nabo eduze. So not necessarily izilimi zonoqubo lazo nazo they were part of lokubonakaliswa kaMoya Ongcwele. uMoya Ongcwele wayeza neziphiwo ezinhlobonhlobo esinye sazo isona lesiphiwo sezilimi abanikeza sona ukwazi ukukhuluma amalanguage abangawafundanga abanye bakwazi ukuprofetha nangoPetru sekwazi ukushumela ngesibindi kade yigwale baleka ngesikhathi uJesu ebulawa. So isiprofeto sika Joel safezeka uma uMoya Ongcwele efika elentuzeni ebandleni njengoba sekhona ebandleni manje isiprofeto sifezekile. Now lento ukuthi isiprofeto sifezekile emkhathini siyibona la encwadini yezenzo
but is propheto in a greater sense as well, ukuthi sifezekile sibona lapha encwadini yesambulo chapter 22 okunomthelela omkhulu mayelana nalento yokukhuluma nezilimi leziphiwo ezimbili, isiphiwo sezilimi kanye nesiphiwo sokuprophet esingezongena kikona kakhulu, kodwa kuhle ukuthi umlaleli afunde uRevelations chapter 22. Ngiyafisa ke emkhathini ukuthi ake sibheke manje ke inhloso kaNkulunkulu ngezilimi. Mhlambe ezinye zezincwadi esingayithinta u1 Corinthians chapter 14, mhlambe sibheke ku verse 1 kuya ku verse 9. Namohla emabandleni ahlukahlukile esikhonza kuona nesikhonzela kuona, lento yezilimi iyenziwa primary thing. Oqala it's misunderstood njengoba sesichazile ngokwezenzo chapter 2 ukuthi izilimi le. Kepha ke nanoma kunjalo sebemisledekile, bayenza ibe priority, ibe a primary purpose, noma kube primary thing ekhombisa ukukhula komuntu enkosini, umuntu onomoya engcwele aphinde futhi azibone kwangathi yena ungcono kunabanye abantu ebandleni. Kepha masibheka lapha encwadini yabaseKorinte chapter 14, 1 Corinthians chapter 14 verse 1 kuya ku verse 9, siyabona ukuthi nanoma bekunjalo uNkulunkulu abaphe izipho zokukhuluma ngezilimi, it was secondary, bekungeyona a primary thing. It was secondary. Singamlekelela sithini umlaleli ikakhulukazi between verse 1 and verse 9 as a secondary thing, rather than lento esiyenza a primary most important thing njengakwesibona namhlanje. eKorinte zayisakhona lezi zilimi zangempela bekwazi ukukhuluma ama-language uNkulunkulu wayesabanikeza leso siphiwo. Babe sithathela phezulu njengoba usho umfundisi, befuna bonke ukusebenzisa laba babe naso baze babangisane, bafuna ukukhuluma kanye kanye, kube nesiphithiphithi engathi abazalwane bayahlanya emakhanda. uPaul ubhala kanjalo la kule ncwadi. Uyabakhuza ke ukuthi abazise iziphiwo okuyizona ezakha ibandla ukwedlula ezinye, specifically la ukhuluma ngesiphiwo sokuprofeta okwachaza ukwazi ukufundisa izwi likaNkulunkulu lingakabhalwa. uNkulunkulu wayebambulela bafundisane, bathatha ama-turns ke batshela abantu ukuthi uNkulunkulu uthini, babachazele izwi likaNkulunkulu. Uthi uPaul abazise leso kunesiphiwo sokukhuluma ngezilimi, ngoba sona siyalakha ibandla lesezilimi, asilakhi ibandla ekakhulukazi uma singahumushwa, engekho oshoyo ukuthi ulimi laseGibhithe lengilikhulumayo umoya ongcwele uthi njengoba ngilikhuluma. So uthi kulaba ababenaso lesiphiwo sokukhuluma ama-language abangawafundanga, abathandazele nokuthi bakwazi ukuwa-translate lawo ma-language. Mfundisi, into that's very interesting kumina ku verse 21 khona la kule ncwadi le 1 Corinthians 14, uPaul usinikeza kahle okuyiyona i-purpose yesibili. Sibona ukuthi okokuqala i-purpose kwa ukuthi uNkulunkulu akhombisa abantu ukuthi labantu abakhuluma ngelimi basetshenziswa uyena ngempela lapha eJerusalem, abanikeza i-audience ngesimangaliso. Kodwa futhi uma ubuka la ku 1 Corinthians 14 ufika athi verse 20, bazalwane ningabi ngabantwana ngengqondo, kepha yibani njengeyingane ebubini, ekuqondeni nibe ngabakhulile. Emthethweni kulotshiwe ukuthi ngezinye izilimi nangeyindebe zabanye ngiyakhuluma kulesizwe, kodwa noma kunjalo asikungizwa kusho Inkosi. Bese siku verse 22, kunjalo ke izilimi ziyisibonakaliso kwabangakholwayo hayi kwabakholwayo, kepha ukuprofesa kuyisibonakaliso kwabakholwayo hayi kwabangakholwa. Mayethi equote laphayana ku verse 21 uquote incwadi kaIsaya. La uNkulunkulu wayitshela uIsrayeli ukuthi njengoba ngigoloza nje ningalaleli, ngibe ngikhuluma ulimi lweni ngimthumelela abaprofeti benu, khona isikhathi esofika la khona nizozwa sekukhuluma izilimi zezinye izizwe la emgaqweni yaseJerusalem, ekhomba ngokufika kweBhabhiloni lizobanqoba ngezikhathi
zeTestament elidala. So ke leyo nto uPaulus uyayiapply manje to ukufika kwevangeli. Uthi izilimi zikhomba ukuthi njengoba amaJuda amreject uJesu efikile ekhuluma isiHebheru, ekhuluma isiAramaic ulimi lwabo, bambethele esiphambanweni bangafuni ukukholwa uyena. Nangu-ke manje uNkulunkulu esekhuluma izilimi zezinye izizwe khona la eJerusalem, khona la emabandleni asindisiwe agcwele amaJuda, ukhuluma ngezinye izilimi okuyindlela yokuthi anilaleli nina amaJuda, angazi ngifuna ngize ngikhulume kanjani kunina. Ukumoza umuntu mayethi kade kutshela ngesiZulu ngolimi lwakho athi kanti ufuna ngize ngikhuluma isibhunu yini. noNkulunkulu uyawasola kanjalo amaJuda ngoba engamlalelanga uNkulunkulu. So ke izilimi zazi useful zinenhloso yokusola abantu bakwaIsrayeli ngokuthi abamlalela uNkulunkulu ekhuluma isiHebheru sakubo. So ke mayisekhuluma izilimi zabanye ufuna ukubavusela umona abakhombisa ukuthi sengiyakwezinye izizwe ke manje ngoba nilaleli mina sengikhuluma izilimi zezinye izizwe zizoba bayibukela phansi uIsrael. Yingakho lesi siphiwo sihamba sanqamuka mfundisi ngoba asinawo umsebenzi omkhulu beyond kwaIsrael ngalesi sikhathi salamaJuda rejecta uJesu. Sasinenhloso yokukhuluma nabo. uPaul mayichaza la uchaza leyo nto leyo. So ke sihamba sanqamuke ebandleni asisibone siqhubeka manje. Ngiyafisa mkhathini ukuthi si-illustrate lento especially njengoba uqala lapha ku verse 20 ukuya ku verse 25 si-illustrate in real life namuhla. Usimakade lapha encwadini yabaseKorinte chapter 14 ku verse 20 uthi leyilimi benikeza abantu iziphiwo zokuyikhuluma ukuze bezwe izindaba ezimnandi zensindiso kaNkulunkulu ngolwimi lwakubo. Ingakho athi yenzele abangakholwa. That's very important mkhathini ukuthi si illustrate namuhla. Ebese umlaleli ezibuza ukuthi ingaba ebandleni lakhe namuhla mekukhulunywa lezilimi number 1 izilimi abantu abanye abakhona la enkonzweni abawazi ukuzwa izindaba ezimnandi zensindiso kaNkulunkulu ngolimi lakubo yini na. Okwesibili ingabe labantu abakhuluma izilimi abantu abasindisiwe bekhulumela abantu abangasindisiwe. Ingakho umpostoli uPaul eqhubeka khona lapho ku chapter 14 mkhathini athi uma kungenjalo umzalwane omunye engakuzwa ukuthi uthini uthi akazi ukuthi uyahlanya yini. If you flip that statement around uthi umpostoli Paul uma ukhuluma ebandleni ukhuluma into engazwakali kungekho umuntu othi amen kusho ukuthi uyahlanya. Asi-illustrate nje kanjalo mkhathini ukuze umuntu ayi-understand. Na asikwazi-ke ukuthi sisebandleni siyamaZulu sonke sikhuluma isiZulu sonke kushunyelwa ngesiZulu kungekho umSuthu kungekho umShangani kungekho Ndiya kungekho umlungu Khaladi kungenalo samaZulu sonke sisizwa sonke isiZulu ebese kuba nomuntu okhuluma ngolimi esingamuzwa sonke ukuthi uthini ebese funa sikholwele ukuthi isiphiwo sikamoya siphiwe uNkulunkulu singamuzwa ukuthi uthini. Simnakelela sithini lapho mkhathini umlaleli. Impela mfundisi uPaul uyagcizelela leyo ukuthi bamele abantu ukuzwa ukuthi kuthiwani mabehlangena ukwazi ukukhuluma into engizwakala. Uzathi lapha yana ku verse 28 khona la ku 1 Corinthians 14 kepha uma kungekho ohumushayo lowo ke okhulumayo eshukhuluma ngolimi olwalingaziwa makathule ebandleni ayikhulumele yedwa nakuNkulunkulu. Yesu kwakusa isiphiwo sangempela lesi kodwa uthi uPaul asingasetshenziswe ebandleni mayengekho ozohumusha. Bekade 10 lapha ngaphezulu verse 26 pho kufanele kwenziwe njani bazalwane na uma nihlangene ndawonye omunye unehubo omunye unesifundiswa omunye unesambulo omunye unezilimi omunye uyahumusha konke lokho makwenze ukwakhiwa kwebandla. Uma kukhona okhuluma ngezilimi ababe babili noma babe bathathu kwakungabi wona wonke umuntu kanye ngoba phela ilesiphithiphithi okhuluma ngaso abekhuluma ngaso ngaphezulu Paul. Ababe babili waye bathathu uma se
bayayihumusha ngokudedelana mayingekho ozohumusha then akufanele kube nezilimi ebandleni ezikhulunywayo ngoba akusizi umuntu ukuthi umuntu akhulume ngelanguage engaziwa and please keep in mind ukuthi kuyi language kwakungasiyona into engasi language imsindo nje ehlanganiswayo ngisho abantu abangakholwa ngake ngezwe umfundisi umuntu edakiwe ekhuluma lezilimi ngempela oyawuzizwe ikhulunywa kwamanye amabandla ngoba akusisi isiphiwo sikamoya ongcwele imsindo nje nombani angakwazi ukuyenza esikamoya ongcwele isiphiwo ngempela siyisimangaliso umuntu uhlanganisa ilanguage angakaze aze ayifunde so kubalekile ukuthi wena ofuna ukubona ukuthi lesiphiwo asisekho okokuqala akusesiwe ama language lawa akhuluma amabandleni okwesibili abawahumushi lama language avela khulunywe nje lento abayikhulumayo bakhulume bonke abamlaleli umoya ongcwele mayithi babe babili waye bathathu bangadedelani uma engasabe khona ngempela okwazi ukukhuluma isiGreek noma khulume isAramaic engazange azasifunde sonke singambonga uNkulunkulu simnikeze nethuba bese uNkulunkulu amnike nesiphiwo sokuthi humusha asitshela ukuthi usho ukuthini singajabula sonke asithi azikho izilimi ngoba singayifuni singasisidelele lesiphiwo ingoba nje asiyibone ebandleni leza ngempela imsinjwanyana le abantu abayenzayo ayifani nalento izwi laNkulunkulu elikhuluma ngayo futhi ayenziwa nangendlela umoya ongcwele ayithi ayenziwe ngayo ngakho amathuba ukuthi kube umoya ongcwele ngempela okhulumisa abantu mancane awekho impela le ilimi khathini zilethi isiyaluyalo emzimbeni kaKristu bakhuluma bonke kanye umunye ugcina esekhala umunye ushaya ikhwele bayikhulume zonke nathi mkhathini siyayibona lezi zinto zenzeka ethi incebo kaNkulunkulu impela ishumayela ebesifaka lezilimi kwayona ingazwakala ukuthi uthini now lento mkhathini yenza izinto ezimbili idlala ngemizwa yabantu number 1 but okwesibili mkhathini eingozi iyenza someone abe puffed up sithini ngaloko kubili mkhathini yayikhona impela leyo nkinga nala eKorinte yokuthi babephakama ngalento yokukhuluma izilimi ingakho beze bebange ngoba kwasekungathi istatus symbol ukuthi nami ngiyakwazi ukwenza lento nami nginasisiphiwo sokwenza lento okungahambisani nokusebenza kaMoya Ongcwele ingakho uPaul ebayala ngothando ethi uthando aluyikhukhumezi usuke ekhuluma ngazo iziphiwo zikamoya ukuthi umuntu akangaphakami nesiphiwo asuke sinikeziwe leyo kuthobeka futhi imfundiso ibalekile not just in relation to abantu kodwa in relation to uNkulunkulu uma umesaba uNkulunkulu umhlonipha uNkulunkulu unendaba nokuthi uthini uNkulunkulu ngakho uyahamba uyoyibhekela ezweni kaNkulunkulu mawubuka lento ukuthi the only example esinayo izilimi zama language futhi le izilimi zama language ukuthiwa ebandleni ayikhulume only if kukhona ozoyihumusha kuthiwa futhi la ezweni kaNkulunkulu ayikhulunywe ababili noma abathathu yimipho abantu bamdelela uNkulunkulu bathathe ngokuthi bona mina ngafika ebandleni lami kwenziwa nje mawusubheka nomlando webandla mfundisi ngoba phela ibandla kade laba khona kusula ngalabo AD 30 uJesu efa ibandla likhona lezi ilimi ezikhulunywa manje siyibona ivela ngabo 1907 eAmerica la eAzusa maqala lento okuthiwa charismatic revival all along kusukela ngezikhathi zabapostoli izikhathi zoJohn Calvin zoJohn Wesley abantu ababaziwa ngokuthembeka ezwini likaNkulunkulu belishumayela asiyiboni azikho iqubuka nje seyiqubuka manje sebenza imsinjwanyana bona abavele bayibiza ngegama elalichaza ama language ezwini likaNkulunkulu so ke akusisona isiphiwo sikaMoya Ongcwele yize noma sithe chithisaka emabandleni akithi kodwa abazalwane bangamkhonza uNkulunkulu bakhuleke ngolimi abalwaziyo ngengqondo yabo nangomoya wabo ngolimi abalwaziyo futhi kuphelele konke akukho okushodayo mawungazange ukwitize ngalawo ma language okungasiwa ama language asikwamukele moyeni sawubona
Babenkosi nababokhoza kumhla ka-25 August 2024 asibingelele egameni lenkosi uJesu. Amen. Sibingelele kuwena baba Umyeni. Uthini namuhla baba Umyeni? Angiqale kanje baba. Ibingikhomshiza leyini ever since nje ngasindiswa ngaba umntwana kaNkulunkulu. I remember ngisanda kusindiswa ngisizoyisakazela ngezi ngoba nami bengivule wona chapter 14 1 Corinthians. So nginamavesi nje ngicisha amabili amathathu khona la. Kodwa ke ngiqale ngiveze okunye ba. Ngikhumbula back in 2019 sasine national conference Eastern Cape East London. So masine national conference ngikhumbula ukuthi ku Saturday kuyinkonzo yokuqala i-first session eqala ngo9 to 12. Ngoba ke i-national conference kusuke sihlangene abanye basuka from Limpopo, Northern Cape, KwaZulu Natal, Eastern Cape, North West kanjalo ngizama ukuthini njalo baba. Ngizama ukuveza ukuthi lama province engabalayo angithi abantu abakhuluma izilimi ezahlukahlukene. Ngiyajabula baba konkosi ukuthi wena ongale eJohannesburg nase-Gauteng la kukhulunywa khona ama-language ahlukene kukhulunywa isiSuthu kakhulu. So uma sekuyisession yokuqala umshumayeli-ke aphakame kumshumayela oshumayelayo kugcwele intende ligcwele lithe phama kugcwele. So ngowaseLimpopo ukhuluma isiVenda bese bizutolika bese funda iBhayibheli. Ngesikhathi eshumayela avela shumayele ngesiVenda, ngesikhathi eshumayela ngesiVenda utolika mayizama ukutolika utolika uyamvimba asamuzwa phela utolika ngithi utolika kumele asenze njani asifumushele ukuthi isiVenda thina sisazela isiVenda sonke ngithi especially thina siqhamuka from KZN. Ngikutshela ukuthi baba uNkosi nababukhoza indlela okwenzeka ngayo aliphelanga abantu abaningi bavele basukuma kuleyo nkonzo baphuma bahamba zasala iduzi empty kwasala abantu abashiwo ngathi kwasala bona abantu baseLimpopo abazwayo isiVenda. Ngikushiswa inlokho ukuthi wakhuluma isiVenda wangabe sanothisa ukuthi hayibo kugcwele abantu beyinhlaka ezihlukahlukene bama-languages ahlukahlukene. Kukhona iKZN lana, kukhona abantu base-Gauteng, kukhona abantu base-Eastern Cape abakhuluma isiXhosa nani. So ngabe kwaba ngcono kube wathi mayishumela ngesiVenda but bese-ke i-opportunity amnikeze phela nozohumusha in English ukuze sonke silayitendeni siphume isiZulu. Manje wavela shumela ngesiVenda kanganikeza ngisho opportunity utolika savele sangezwa nje ukuthi kuthiwani ngoba isiVenda sisazi. Ake ngivale ngezwi-ke khona labo abase-Korinte chapter 14 ithi indaba ngakho-ke okhulumayo uverse 13 ngakho-ke okhulumayo ngezilimi akhulekele ukuba akuhumushe ngokuba uma ngikhuleka ngezilimi kukhuleka umoya wami kepha ingqondo yami ayinasithelo. Unjani pho? Ngiza kukhuleka ngomoya, ngikhuleka nangengqondo futhi, ngiza kuhuba ngomoya, ngihube nangengqondo futhi. Uma kungenjalo, nxa ubonga ngomoya, lowo sesikhundleni sabangafundile angasho kanjani ukuthi amen ekubongeni kwakho na lokho engakwazi okushoyo. Bese ngivala ngoverse 17 ngokuba nempela ubonga kahle wena kepha lowo omunye akathwa. Ithini le ndaba babenkosi babukhoza ithi umuntu uzoma ebandleni epulpit anikeze opportunity ukuthi ashumayele konzeka iphutha vele yena ahumushe noma ashumayele ngani afuna ukukhuluma ngezilimi. Sizophuma sonke abanye bethu singazwana nokuthi ubethini ngoba yena instead ukuthi avela akhulume ngelanguage esizwa sonke okuyisiZulu mangabe isiZulu okuyi-English mangabe i-English masigcwele kuyi-majority kuyileyo language. So thina umuntu ngingazwana nokuthi izwi belithini ngoba ukhuluma ilanguage esingayizwa sonke. So bengizama ukuveza lana ukuthi sengicaciseleke kahle namhlanje uma senikhosa sekuveza nasezwini ukuthi kwakusuke kwenze njani uma ngalesa sikhathi uNkulunkulu nomoya engcwele evumela ukuthi kukhulunywe ngezilimi ngoba inhloso phela ukuthi sakheke sonke kumezwini ukuthi bekuthiwane egameni likaJesu. Amen. Amen baba Umyeni kunjalo impela futhi lento baba Umyeni ayichazayo ukuthi abantu bafike basukuma bahamba benza lento uNkulunkulu ayishoyo lapha ku1 Corinthians 14 ukuthi bazothi hayi uyahlanya lo ukhuluma yedwa asimuzwa bese bayasukuma bahamba. Iyona ke le nto leyo ithi kahle kahle emkhathini into ekumele yenzeke emabandleni namuhla whether umfundisi uyashumayela bese ekhuluma ngazo lezilimi bengamuzwa ukuthi uthini bangasuka abantu bese bathatheka bathi hayi
useconnected nomoya engcwele. Usathane ugada amathuba afana njengawo lawo ebese nawo operator ngaphakathi kwakho. Must be clear, uNkulunkulu ukhuluma very clear, ukhuluma simple throughout ukuthi abantu bezwe ma-understand. Ayikho into uNkulunkulu ayenza beyimfihlakalo ezocaciswa nje umuntu thizeni. uNkulunkulu uyazicacisela nje nezinto zakhe straight, akungadla. Hayi-ke nangu omunye useyasaba. Asithatha nomunye sikwamukele moyeni sawubona. Baba Majola. Baba Majola, siyabonga, siyathanda ukuzwa kuwena. I-network yakho ngathi ayinhle kahle Baba Majola, awuthi ukuzama nje uthi uye umuve nje kancane. Manje sekungconywana mfethu, uqhubeka. Ngifuna ukuthi inezinto eziningi baba ukuthi uma kusuke khona uNkulunkulu wanempela yini uma bekhona abantu ezivule iy'kole zokufundisa ngezilimi. Hayi, ngiyasala kakhulu lapho impela ukuthi kwenzeka kanjani, ungafundisa kanjani ngento eyayisipho sivela kuNkulunkulu, labo uNkulunkulu wayabusisana leso sipho. Angikholwa ukuthi i-right kuNkulunkulu kuhle ukuthi kube khona abantu abazofundisa abantu abakhuluma ngezilimi. Kanjalo lapha kusakhona uNkulunkulu lo esimaziyo ephilayo. Okunye okwesibili baba lento ngiye ngayibona khona la esangeni umuntombazane wasevenda. Untombazane kwakhuleka-ke sasi-cosmetic ebusuku, ekhuleka umntwana wasevenda ekhuleka ngesivenda. Uma eqeda ukukhuluma ngesivenda uma omunye umfundisi wamesitenda wathi hayi bazalwane uNkulunkulu uthi ngimtshele ukuthi 1 no-2 no-3 no-4. Yabona manje kwamangalo lapha noma ngikulobe lena sivenda bengakhulumi ngezilimi. Yabona sesiningi izinto othatha ama-chance noNkulunkulu ukufana nje endaweni kaNkulunkulu la ngafanele khona ukukhuluma intangelo leqiniso endaweni kaNkulunkulu. Mina nje angazi bazalwane ngifuna ukuthi uma sekufundiswa ngezilimi ayisamboni kahle lelo vangeli. Ngiyabonga kakhulu Nkosiyami. Ngibonga ukugcinela mina sithanda siyaza kakhulu amazwi kakhulu akayasifundisa egameni leJesu ukuphatha kahle baba. Amen. Siyabonga Baba Majola. Kunjani impela asikho isikole sezipho zikamoya kaNkulunkulu. Asikho isikole sokukhuluma ngezilimi, asikho isikole sokuprofeta. Uma nje uhlangabezana nezinto ezinjalo Baba Majola, umzalana akabaleke ngeenyawo zombili, abaleke nje angabheke emuva, because kubukeka ngathi into eyodwa kuphela. There's a lot of other things ezifihlekile ngaphansi kwaleso simo. Umzalane nje akabaleke. Asikwamukele moyeni sawubona. Ngibonga mfundisi igama lelihle likaJesu. Mfethu sikhuluma nobani kuphi? Khuluma nesipesihle wakwaMendele Adam Mission. Pesihle uthini uvo lakho namuhla? Ngiyithanda ngezilimi mfundisi ekhulunywa namhlanje ngoba yabe yangiconfuse nami ngisafika emphindisweni ngingaqondi ukuthi kusebenzakalani, kodwa ukuhamba ngikhula kwenkosini umuntu ayesevuleka amehlo yabona ukuthi akusizi ukubuka into eyenziwa yiningi endaweni ethize yenziwe nalapha siyenziwe nalapha elandela ethize kuyenziwa, then siyaconclude ukuthi impela uNkulunkulu futhi ufuna ukuthi kube njalo. Kodwa kuhle ukurefer back to endlini kaNkulunkulu. Ayisipha kakhulu enhliziyweni yami uma kungahumushi ngizibuze ukuthi umuntu uyenzelani into engafanele ngabuyayenza endeni afake igama likamoya engcwele phakathi. Then ngangakhuluma nomunye umzalwane wayesengitshela ukuthi kukhona izilimi eziyabe zenze nothi ebandleni athi naye ekhuleke yedwa. Ikhona yini into enjalo? Bengicela ukubuza kanjani.
kulungela mfethu sizokuphendula sithathe nabanye emkhathini sibaphendula ukuthi angibingelele bafundisi ngicela ucaciseleka ukuthi umuntu ekhuluma ngalemsindo engazwakali okuyilanguage esingayezeli indawo but ayitolike yena futhi lokho kuyisipho sezilimi na cha akona nje insimbi zami namuhla asifuna ukusebenza kahle asikwamukele namone sawubona ngibingelele ngoba bami egameni lenkosi yethu Jesu Kristu mfowethu sikhuluma nobani kuphi baba ngikhuluma noSiphiwe waKangobo ehlala kaJoni Lazi endaweni yaseSkonto Mapholoba yebo baba ngumntwana baba kaNkulunkulu ngumfuna nje semncane umthanda Jesu baba ngithinta indaba enkulu kakhulu baba le ndaba lena yena impela ekisiphazamisa nasemabandleni yebo baba ngoba kukhona la khona esake sathi siyakhuleka kwaba khona inkulumo ethi baba umzalwane onjani uthi unomoya ongcwele kodwa ubungakhulumi ngelimi ngase ngibuza mina baba ukuthi kanti ungakhulumi ngelimi uchaza ukuthi awukhoza yini leyo anta baba angitholanga lutho kodwa nje sekuyinto baba esiyenzakala kakhulu baba esingayiqondi futhi ukuthi iqhamuka siyaphi ngoba baba into ezenzakalayo lana baba emabandleni sisebenzisa kakhulu ezwini kaNkulunkulu okwethi ukuqonda ila khona baba kuye kube khona inkinga yebo siyabonga baba bami kakhulu izwi laNkulunkulu baba liqondile liphilile li-straight bengicela nje kubona bonke nabaphathi nabapha abaholi ukuthi izwi laNkulunkulu silihambise njengoba linjalo siyabonga baba bonga thina Mapholoba kunjalo nje izwi laNkulunkulu li-straight licacile li-simple li-understandwa ingadi ka grade 1 asikhulumeni emoyeni sawubona sawubona Masko ngiyami ethanda zeze siphilile sinjalo le ndaba enkuluma ngayo iyangisayisa neza iyangisabisa ngoba ngelinye ilanga ngathi ngifundini yakho ngahlangana nendawo la ekhona uNkulunkulu abantu bami bahlakaniphile bahlakaniphile ukwenza izinto ezimbi kodwa zenzi ezinhle abaziyo bathi lapha amaKorinte oqala isahluko sokuqala ngisamsazi isivesibani kodwa leyo ndaba iphela lapha uthi ukuhlakanipha kweze izokuchitha ngalokho kwami okubukeka kuyini ngoba laba badilelekile mina ibona engibasebenzisayo kunjalo impela ngibona kunjalo ngoba manje le ndaba eyizini insayisa kakhulu ngezalo ngoba manje into engiyibukayo laba bantu abakhuluma ngelimi banalento eyintakami kunjalo engazi noma bayibona yini ukuthi itakami yabo ikhona ukwenza into eninganayo athi siwele kwendawo yabo esikafuna uNkulunkulu ngoba nalabo abanye abantu abaphazamisekayo ngaphela yibona abantu ukuthi bayacaza yabona nje nami yakhuluma yami ekhuluma lezilimi sekhuluma lento eningayizwa ibe yithini nje le nto yayibona ubona ukuthi hayi kusho mina kusho ayikho into eyiningi kunjalo akuthi siyaphazama manje ngoba manje akusazi noma uyakhona kahle kanti khona incwadi echazayo ukuthi khuluma ngezilimi zazo zonke lezi ezinye akuthi kuthena sikholwa ukudlula abanye abantu kunjalo ukuthi indaba ungakhuluma ngezilimi kodwa mawuthandile indalo ufana njengomfundi enyenyekayo kunjalo manje singayiqapheli zonke lezi zinto kube nokulimala ngoba lezi zinto ziyabalimaza abantu abaningi nabantwini yabo umuntu basebenza kufuthi njengoba mina ngikhuluma ngelimi sekukhulunywa yabona abantu bekhuluma yini kufuthi mina ngikholwa angithi yayibona alahlekelwe umuntu ngito
uNkulunkulu amnikeze yona elahlisa into engenamsebenzi. Usekhona ma? Senqamukile, usenqamukile uma. Asithathe nangomunye umlaleli. Asikwamukele emoyeni sawubona. Sanibona abafundisi bami, ngiyathemba niyaphila. Siyaphila Ngihlezi ngilalela uhlelo lenu, ngiyalithanda, luyakha kakhulu, luyafundisana. Umaka Rashid Hamastile nginilalele. Umaka Rashid Vilakazi lapha eHammersdale. Asikwamukele nawe sawubona. Ngibingelele babukhoza babunkosi. Yabo manixoxa ngendaba yezilimi. Ayinami kweyami inkonzo hayi ziyakhulunywa ngempela izilimi. Ziyakhulunywa. Kodwa angikaze ngibone noyedwa ethi uyile esikoleni izilimi. Angazi noma mhlambe ziyayifikela yini kodwa nje angikaze ngizwe kuthiwa ziyele esikoleni. Ngingeza kunina babukhoza nobamkosi ukuthi kuhamba kanjani ezilimini. Ngiyabonga uThembi Dimba. Thembi kaDimba asikho nje isikole sazo futhi ke namuhla kulesikhathi esiphila kusona asisekho leso sipho. Inhloso kaNkulunkulu isifezekile ngaze zisipho. Asikwamukele nawe emoyeni sawubona. Amen bafundisi. Amen. Ngiyadideka la. Manje menithi ama languages lapha ya ku Corinthians chapter 1 verse 14 ngicathi verse lesibili thiwa okhuluma ngezilimi akakhulumi kubantu ukhuluma uNkulunkulu ngokuba akekho ozwayo. Manje ngiyadideka manikhuluma ngama languages ahlukahlukene abantu bonke izizwe zonke. Bese sichazile in context the whole of that angazi ngisho ukuthi uma uthumele lo mlayezo esengakayithola icontext kodwa ke umkhathini uzomphindela isikhathi masekhona. I understand. Asikuthathe nawe sawubona siyakwamukela emoyeni. Lo uzidlalela nje umculo wakhe. Ngiyathanda ukuyithatha le voice note kodwa yinde asikuzwe nje ukuthi uthini nanoma ke ama voice note ngenxa yesikhathi siyathanda ukuthi angadluli ngale kweminute. Asikwamukela. Amen bazalwane studio. Igama lami kuMasingo kaShange kwaNgcolosi. Sibonga itopic esithe yavulwa. Sibaningi confused siyahlezi sibuzana ukuthi kumele yini ukuthi kube nesiphithiphithi seyilimi enkonzweni ngoba kugcina wena ongakwazi ukukhuluma ngezilimi noma ungakhulumi ngezilimi ugcina ubukeka sengazuthi awukho serious ngokuba senkonzweni nalento leyo thandazo zokhale ushaya izandla ugoqe phansi usukume yonke nje leyo nto abanye bethu nje iyaba confuse uvela ungazi ukuthi kumayelana nani uyibuza ukuthi yini le yenzeka kubona engenzeki kuwena nanokuthi abanye bathi bathola lezo zinto lezo ngokuthi basuke sebephuma emanzini bathi mangabuye emanzini usuke uyolanda lokho ongenakho. Mina ke ngaye emanzini ngabuya khona ngahamba ngiyimina ngabuya ngiyimina. Ngiyathanda ukuthi silalele le voice note kodwa ingenxa yesikhathi emkhathini kodwa siyayithola igist lento ayishoyo impela kunjalo uNkulunkulu akayena uNkulunkulu wesiyaluyalo. Uyabona nje uma uye enkonzweni uthole kunama asha abaphethe oblanket because balinde ukuzovala abantu besifazana abayibhuqabhuqa phansi and all. Akekho umuntu osetshenziswa umoya engcwele abukise ngaye asiphinde umoya engcwele akabukisi ngawe angeke aza akubhekisa iziketi phezulu kube na anyway asikwamukele moyeni sawubona. Baba Nkosi ngiyabingelela ngisacela ukubuza lapha kukhona iBhayibheli khona iQuran khona iTestament elisha khona iTestament elidala. Ngisacela ukubuza ke la ngoba lezi ncwadi zonke zinendawana la khona eziphikisana khona
manje ingxaki yami ila esekuthenini ezwini lenkosi khona la khona kuthiwa khona masinga edi futhi masingabi khona sikususayo. Ngisacela ukubuza ukuthi ithini into yazo zonke lezi incwadi ngoba azifani. Lezo incwadi nje, it's a simple question ngizoyiphendula nje very simplistically. Incwadi ezingafani. iQuran akulona iBhayibheli. iBhayibheli njengoba thina silazi iBhayibheli. uNkulunkulu weQuran akuyena uNkulunkulu seBhayibhelini. Angikuphinde lokho. uNkulunkulu weQuran akuyena uNkulunkulu oseBhayibhelini. Ngikusho ngesibindi lokho ngoba ngiyalifunda iQuran. Izinto eziningi ezikhulunywa iQuran ziyaphikisana nezinto ezikhulunywa yizwi, so azikwazi ukuvela kuNkulunkulu oyedwa. Anginasikhathi sokuthi ngingachaza lokho. Kunezinto nje, for example, uma ujoin iIslam ujoin i-death sentence, awusakwazi ukuyiyeka ngoba mhla uhlukana neIslam uAllah weQuran noMuhammad bathi fanele ubulawe. iQuran lithi wonke umuntu ophikisana neIslam fanele alalelwe uyendle emgwaqeni naseyindleleni abulawe ngoba uyisitha sika-Allah. Into engakhulunywa uNkulunkulu waseBhayibhelini. So the simple answer is ungakufundi konke lokho ucabanga ukuthi kuvela kuNkulunkulu oyedwa. Akuveli kuNkulunkulu oyedwa futhi akuyona incwadi ye-authority kaNkulunkulu waseBhayibhelini. Incwadi ye-authority kaNkulunkulu waseBhayibhelini iBhayibheli kuphela. So don't qathanisa zonke lezi zinto, uQuran nama Book of Mormon and all of that. Bonke labo bantu banoNkulunkulu babo abazakhele yena. Futhi ngakutshela ngahlukana nani yazi nje ukuthi la qala khona ukuhlukana ukuthi uNkulunkulu akafani kuyiQuran neBhayibheli kuqala kuAbraham mase kuhlukana kuIsaka nalomunye. Kodwa ke impendulo esonikezwe ngesinye isikhathi umkhathini sebaningi abaphawulile engifisa ukuthi sibaphendule bonke laba. Imzuzu esele ithi ayibe mbili ngaphambi kwaseliguqisela uhlelo. Oqala emfuna umphendule lobuza ukuthi ingabe wonke umuntu fanele ngabe ukhuluma ngazo nelimi. U1 Corinthians 12 lapha ngasekugcineni uyaveza ukuthi kwakuyisiphiwo naso esasinganikwa wonke umuntu njengazo zonke ezinye iziphiwo. uPaul ngabe bonke babapostoli? Cha. Bonke babaprofeti? Cha. Bonke bakhuluma ngelimi? Cha. Bese lo obuza ngendaba yokuyikhulumela wena lapha ku1 Corinthians 14 verse 1 wehlela ngenzansi. Yebo ukhuluma ngelimi lezi ngempela ezazama language. Uma umuntu naye engalwazi lolulimi then luyimfihlo, ukhuluma izinto ezifihlekile ngomoya kaNkulunkulu, ekhuluma le language naye angayazi. Uma isihumushiwe then isiyambulwa leyo nto eyimfihlo ukuthi ibe yini. Ngakho usho ukuthi uPaul ma engekho zoyambula ebandleni ukuthi isho ukuthini le language, then akangayikhulumi lo. So yebo kwakuyona ilanguage. Asikho izathu sokucabanga ukuthi kwakungasiyona ilanguage ngoba phela khona izenzo chapter 2 la khona uNkulunkulu esikhombisa ukuthi kwakuyona ilanguage. Asingathathi esikubona emhlabeni emabandleni sikufake eBhayibhelini, asithatha okuseBhayibhelini sifune kwenzeke emabandleni. Then ke abanye bakhuluma mfundisi ngokuthi ilimi zeingilosi okungesile iqiniso. uPaul ku1 Corinthians 13 mayikhuluma ngelimi zabantu nezeingilosi wenza lento okuthiwa yihaba ukuze approve ukuthi mawungenalo uthando awusilutho. Noma ke kungathi uyayikhuluma ezeingilosi kodwa mawungenathandana nalutho, akasho ukuthi zikhona ngempela nazo zayinikezwa abantu njengesiphiwo. Akusile iqiniso lelo. Kodwa ke noma ingabe izona ulimi phela lezwakala, akubi into ephindaphindekayo nje oyizwayo ukuthi akusiwulimi, imsindo nje yenziwa umuntu. Nela nomkhathini incingo ziyaphayiza ziningi, ama voice note ayangena, angazi ke noma mhlambe kufanele siqhubele uhlelo kuleli sonto elizayo. It seems like it's a topic evusuhlevane ngempela. Ungabona le desk lami incingo, kepha ngenxa yesikhathi okuyisona sitha esikhulu kwasha amaXhosa bathi luchaba liqesha. Mina nomkhathini ngicela ukuthi sithi khumi sibonge kakhulu ukuphawula kwenu la kwi-Sound Doctrine Hub. Sibonge kakhulu isikhathi nibe naso nathi. Qhubeka nithumela ama voice notes nama text messages wenu ku 076
353 3001 076 353 3001 noma ku-083 234 0154 083 234 0154. Khumbula asikushiyi wedwa, sikushiya nalawa mazwi. Funda phela ukuzifundela iBhayibheli. Ngokwenza njalo uyi-student sikaMoya Ingcwele, hayi sikaNkosi, hayi sikaMkhathini. Ngisho hayi sandoda thizeni noma ingakhuluma izilimi ezingakanani noma nkosikazi thizeni, kepha i-student sikaMoya Ingcwele. uNkulunkulu akubusise, asibonane nawe ngesonto elizayo.